kuYesu Jesu Kristu. Zami ngifisa sibuke leli ivangeli likaMarkus chapter 4 verse 35 kuya 41. Verse 35 uthi kuthe sehlwile uJesu wathi kubafundi bakhe asiye ngaphesheya. Uphakama kumina lenkonzo ethi kuthe sekumnyama, kuthe abantu sebeshiya, kuthe sewinhlekisa, kuthe ungesenalutho, kuthe sewingabaza, kuthe ungasasebenzi, kuthe sewushonelwe, kuthe sewufuna ukuyibulala, kuthe sewuyinhlwa, kuthe ungesenakho ukuthula, wenze njani? Kuthe sekonakala konke, kuthe sebekhomisana ngawe, wena wenzeni ngempilo yakho? Yangithinta uMarkus umethi kuthe sekuba mnyama, wayesethi uJesu asibalekele siye ngale, asingahlali kule nkonzo yobumnyama hlezi izinto zonakale, asingahlali kule nkonzo yobumnyama hlezi sitha sivukele, asingahlali kule nzondo engaka, asikahlali sehlekwa, asikahlali sekonakala ekhaya. Wena uzokwenza njani? Sobhala kahle encwadini yesililo sikaJeremiya athi wena osusindile sinkembeni athi baleke embhoshongweni yoqasha. Athi wena osusindile bonke bebaqotha sekusele wena wedwa kwenu, bonke bafunda kodwa bayimpuphu egcekeni, kodwa wena usakhona, wenze njani? Khona isigaba esifikayo empilweni la uthi khona ngimile ngamandla nokwazi nokuhlakanipha kwami kodwa ngimngumusa. Khona isigaba esifikayo empilweni yomndeni la utshelwa khona ukuthi bonke ababele ababefika ngaphambi kwami babefika bashone bazalwe sebefile bakhishwe eswini baphuphume, kodwa mina ngeke engasurvive. Why? Umusa. Uzamakhehla amadala ezothi uma sibanibani zonke izisu zakhe zilelelana amathule ey'ngane zakhe, athi beyibeletha waqhuma ikhala, waphuma igazi maqedane wafa umntwana in less than 3 days. Anmesekhulelwe lo ikhehla elijala lithi awufuni nokugoduka uye ekhaboma uyobheka ukuthi banjani. Kwathi ngokuzalwa kwabanye bethu, abazali bethu baswala ngezisu zabo bayoqasha ngathi ukuze abantu bangazi ukuba sesihlele esibelethweni. Athi ubhala kahle bengiyakumfuna uThixo, bengiyakumfuna uJehova, alibase ngimtholile, athi bengiyakumhlalisa phansi, alibase ngimtholile, abengiyakumtshela usisi lwami, athi wabhala kahle, athi uyakusibangula ameva, athi wacula kahle, athi ngendlala indumiso, athi iphekwa ameva, athi ukuze akhonzeke kahle. Akuve kumnandi ukulicula lelo culo, akuve kunzima ukuyiphila inkonzo yendumiso la uNkulunkulu engasadumiseki khona. Kodwa sisahlala kuyona ukuba kuthe sekonakala, kuthe sewinhlekisa, kuthe sebekhombana ngawe. Have you ever been to work, ufika emsebenzini bonke bayazi ukuthi uzoxoshwa except wena?
emsebenzini kwanabantu bengena bese ama-interviews, and yet you're still in that position. Osayina zonke izinto useshilo ukuthi mkhipheni usibanibana ngimfuni. Hlele enkonzweni ukuthi kuthe sekumnyama kuwena wenze njani. Kuthe sekubheda kuwena wenze njani. Kuthe sebakuphendukela abakwenu ohlala nabo iy'ngane zakho sey'ngasakufuni sesithi uyathakatha. Wenze njani? Wenze njani umndeni wonke musukunuka? Wenze njani umphakathi wonke musukubeka amabala? Wenze njani nawe uqobo lwakho kunezinto ezenzakalayo and yet you cannot explain why? Kuninkonzo enze uJesu ukuthi asiwelele ngaphesheya. Yangithinta bethi asiwelele ngaphesheya ngoba mina ungixoxela ukuthi kunezinto ekumele ngisuke kuzona uma ngifuna ukuba impilo yami ibe ngcono. Akasho ukuthi hlala, akasho ukuthi ibhonge emswaneni, akasho ukuthi sit down and feel sorry for yourself, kodwa uhlaleleni. Why ungaweli? Why ungasuki la? Why ungashintshi? Khona lesifo esibulala abantu, inkonzo ethi better the devil you know than the one you don't know. Khona lenkonzo yabantu yokuhlala ekweni noma engasafuni kodwa uzohlala athi ngono half of a bread than nothing. Ngelinye ilanga uyobambisa ukuthi ubambisa kanti kade sakhutha. Ngelinye ilanga uyobambelela ekweni ulokhu idonsa kanti iyona lena ekusikayo. There's wisdom in crossing over. Ninkonzo ngelinye ilanga evuswa uJakobe. Athi uJakobe sengifuna ukubuyela ekhaya, athi sengifuna ukuya kwabakwethu, athi ngicela ukuhamba nabakhosikazi zami. Kodwa I can't cross over nabo. Khona abantu engihamba nabo, but I can't take a leap of faith nabo. Khona abantu abazimpilo yami, but I can't open this chapter nabo. Khona abantu engihleka nabo, kodwa I can't tell them this detail ngempilo yami. Then uNkulunkulu uthi bamthatha uJesu bamfaka esikebheni, kodwa isithuku sonke sasalela ngemuva. And uJesu crossed over to the other side. Khona inkonzo engifuna ukuhlala kuyona, kunenkonzo yokuqhuthulula amakhizane. Awukwazi ukuyogeza, awukwazi ukuba muhle, awukwazi ukunuka kahle and still go back engubeni obekade uyigqokile before uyogeza. Because muqhamuka thina soze uyiphunga lo mjuluko wayizolo and yet wena usugezile. Umbathi ingubo namakhizana, umbathi ingubo enamazenze. Inkinga hayi ngoba nakho ungagezanga, inkinga uthe mawuqeda ukugeza wabuyela emuva wathi ke yangifudumeza isangaphinda. Bathi abazi kangcono bona kanye ubona kabili. Iningi lethu sishawa abantu ababodwa ngento eyodwa, sokusitshela ukuthi umuntu uzoshintsha. Ushintshe isidalwa somuntu. Umuntu yokwenza into afuna ukuyenza, angafuna ukuyenza akasoze ayenza. Kodwa khona inkonzo evukayo kumina, inkonzo yokushiya ngemuva abasiya phambili, inkonzo yokushiya isixuku abasiya phambili,
inkonzo yokushiya imicabango besiya phambili, inkonzo yokushiya obuhlendabo besiya phambili. Sekuthi kumina yini bekumele ukuba ngishiye ngemuva? Obani bekumele ngibashiye ngemuva? Khona abanye abantu empilweni yakho that you must look at them and say, it's good to have you around, but I don't see you in my future. It's good to have you around, but I can't see you in my future. And the sooner you accept that, the sooner you come home to reality. Ukuthi kumnandi ukuprova nawe, kumnandi ukuhlala nawe, but I can't take you home to my mother and say, Mom, guess I've met someone that means the Lord to me. Ngiyathanda ukuhlala nawe, ngiyathanda ukuprova nawe, ngiyathanda kumnandi nawe, but you're not good enough for my house. I would have taken you home long time ago and introduced you, but the problem, I don't see you as I see my future. And I have to learn. You're good, you're great, but not for me. Not for me. Nzenjani Jesu. Khona isibuka kumele ngishiye. And abanye bethu isibuku has to do with abangani. Has to do with umndeni, has to do nekusebenza nabo, has to do nekimkhonzile. Abanye bethu isixuku has nothing to do with outside, has to do with ingqondo yakho. Moya omngcwele wakufika enkonzweni la empilweni yakho uthi ucinene. And abantu bayabuza kwenze njani ukuthi I can't sleep. Why can't you sleep? And because there's clutter in my head. Ngiyathatha ngiyabeka. Ngiyathatha ngiyahlanganisa. Bendangazi ngizokwenza njani. Akusaneleke ebusuku because ngiyathatha ngiyabeka ngiyahlukanisa and I realize ukuthi angazi ngizoyaphi. Khona inkonzo uJesu ayenzayo. So Jesu ebesishila isixuku ngaphandle ebesiyahamba uMntaka Maria ayocambalala. Ngithinta uNkulunkulu wami ukuthi imeyilele bese kuvuka isivunguvungu. Yazi khona abanye abantu who always think that life must be smooth. Khona abanye abantu who always think izinto kufanele ihambe benikezwe izinto. You will never grow if izinto uhlezi ukhangezo zona. You will never grow if impilo yakho is smooth. Kanti fanele empilweni zithi mayivuka izinto uthi uNkulunkulu wami uzolala noma ivuka. Kulikonze balekile Jesu ayenzayo. Bonke bayadadazela, bonke bayakhala, bonke bayesaba, kodwa uMntaka Maria uselele. uNkulunkulu wethu akahambe ethulisana nemimoya. uNkulunkulu wethu akahambe ecima imililo. uNkulunkulu wethu is never on a panic mode. He says only one thing. I've got this. Khalelani. Sengikhulekele nje. Khalelani. Sathi salukazi sami simoshiwe. Khulu ozaluma. Wathi moshiwe. Wakhala wathi hawu abantu abangobuyele ekhaya sebexoshiwe ama-blackjack sebaxoshele ngaphandle sebesemgaqweni. Wathi ngobuyele ingane zami ingesenamuzi njengoba ngihlele etilongweni kwafika ikhehle elidala. Wathi mefika umkhulu wafika-ke nangephupho wathi mandandla wathi khuleka athi sengikulungisile konke. Wahlala ejele wathi kodwa leyamuzi sengilungise konke up until today akaze kugekezwe ekhaya. Kugekezwa ngapha nangapha. Wathi izinto ngapha nangapha kodwa laphakama ikhehle elidala lathi sengikulungisele. Khona abanye bethu sathi sizalwa bathi bekhala abazali bathi bekhuluma abanye laphakama ikhehle elidala saphakama isakwazi lathi ngawubamba umsindo
athi lo athi uzakwenza umuzi wami athi uyakuphakamisa. Oh my God. Everybody else babethi sikhiphele siso, everybody else babexosha, kodwa kube bakubulala lo muzi ophilisa abantu abaningi ngabakukho. Khona inkonzo athi uNkulunkulu have got this. Athi ukhalela sengilungisile, athi ukhalela athi ngiphelelisiwe. Khona inkonzo engiyithandayo uzoxoxa le ndaba ngelinye ilanga. Ingane engimele isitimela siyagijima, okumfanyana kugentana nebhola, kudlala ibhola, khahlelana nebhola, kodwa isitimela bayesaba ukuthi sizoginqika. Abantu bayathetha bathi mfana hlala phansi nakho sifa. Bathi umfana ngeke sife. Bathi abanye wasingani? Bathi because baba uyena ushaya isitimela and ubaba ngeke avume ngife. Athi untula kahle, athi nokubaziwa izinkanyezi, athi ngeshintshi zethemba